Wengane zakwethu nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi yo-admin. Mawuqala ngene kule channel qinisekisa ucinzele subscribe uthola zonke izinto engiyipostayo ngiyona ke le channel. Lemva kokusabalela kwepost nabaculi abaningi bakaMaskandi ngomhla ka-10 ke kuFebruary abazobe lapha ke wengane zakwethu amabhinca Cultural Carnival Festival insizwa ke eziningi zibizo Ngizwe umchuna. Abantu abaningi bafisa ukwazi ukuthi ngabe ngampela abaculi abaningi bazobe khona yini kule festival. Siyazi ukuthi ke wengane zakwethu ngawo umhla ka-10 ke EFA noma EFF izobe nomcimbi lapha ke Moses Mabhida ke wengane zakwethu. Abantu abaningi balindele ukuzwa ukuthi ngabe ngampela abaculi abaningi bazoyena kule festival. Mina ke wengane zakwethu ngizonicacisela la phakathi kwensizwa ke umculo kaMaskandi edabuka phansi mandaba okukhuzani ke umfo kaMpungose. Ngomthombo wami othembekile ungivezela ukuthi umfo kaMpungose uzobe engekho ke kulo mcimbi wengane zakwethu. Ukhuzani umculo kaMaskandi uzobe engekho kulo mcimbi, uzobe ke noma kuzobe yodlala noma kuzobe ke yoperforma lapha emcimbini ke ose-escort ephinde futhi ebesemcimbini ke we-EFF. Yilezo ke ingane zakwethu indaba eziyiqiniso ke ngalo mcimbi. Abantu kumele belazi iqiniso, ukhuzani uzobe engekho kulo mcimbi, uzobe semcimbini we-EFF nasemcimbini ose-escort la aqashwe khona. Yilezo ke wengane zakwethu indaba eziyiqiniso ngokomthombo wami othembekile kuyinkosi yo-admin. Yiwo ke lo wengane zakwethu othi ukhuzani uzobe engekho kulo mcimbi.